Good afternoon, bathandekayo. Sanibonani, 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 sanibonani. Ngegama likaJesu. Molweni bangcwele. Kuyandibendisa kalibitso lami rena Jesu. Molweni saints, sanibonani. Sicela sikele ningibingelele bazalwane ngegama likaJesu. Sanibonani ngegama likaJesu Kristu. Inkosi ephilayo. Mawusubonile ngibingelela utshele nomunye angibingelele ngiyanibona nikhona sanibonani. Ngicela kubona kwalo ukuthi sesikhona. Ngiyanibingelela ngegama likaJesu. Sanibonani bangcwele. Sanibonani egameni lenkosi. Sanibonani bazalwane egameni likaJesu. Sanibonani. Yebo Meyshezi sawubona. Ngiyabingelela Apostle, thank you so very much. Sanibonani egameni likaJesu. Ngicela singeneni sonke sitshele nabanye bangene ngegama lenkosi uJesu. Sanibonani bafowethu. Ngibingelele egameni lingaphekwa amagama onke. Igama likaJesu lona lodwa. Inkosi nomsindisi wethu. Sanibonani. Sanibonani bathandekayo, mawusungenile ngibingelele sikhulume. Sanibonani bantu basezulwini. Ngiyanibingelela egameni lenkosi uJesu bathandekayo. Sanibonani ngegama lenkosi. Sanibonani bazalwane nikhona. Cela ngibingelele ungitshele nomunye ukuthi umpostoli ulive. Mase siyakhulumana shortly. Dumelang. Thank you, Lord. Sanibonani. Ya inamba ngiyayibona iyakhuphuka bazalwane. Thank you. Thank you. Awu sengiyanibona ke manje bekade ifoni yami inganivezi la. Okay. Yeah, thank you so very much. Sanibonani bathandekayo. Ngaze ningitshele masizwakala kahle sicela ivolume baba. Yeah, okay, sithi pick up kancane ivolume imedia team yezwa. Thank you. Siyabonga. Nisho mase ngizwakala kahle. Volume please. Greetings baba. Sanibonani, sanibonani. Nisho mase si right sesizwakala kahle. Siyanibingelela bathandekayo. Wethami, I hope uhamba kahle eJohannesburg kahle. God bless you so much. Ngobile brilliant. Sanibonani. Yes. Bani lo nomfusi kuphela. Amen. Apostle sesikhona. Thank you. Uze nokuhle 7 volume please. Mase ngizwakala bazalwane is indicated. Yeah, ngathi kusakhalwa ngevolume namanje. And yeah. Cela ivolume. Kuyezwakala kodwa manje bathandekayo. Okay, okay. Hey, wesibalikhulu. Ngiyajabula baba, siyabingelela egameni likaJesu. Uthi kungcono kancane please let us just pick up.
more volume. Nisho bazalwane masesizwakala, nisho masesizwakala. Sekuyezwakala. Amen baba sesiyezwa. Okay, God bless you ngajabula. Yezwakala Apostle Segurai. Thank you so much. Sanibonani bathandekayo. I greet you all in the wonderful, great and powerful name of Jesus. Sanibonani bathandekayo. I see I can see all of you. Ningixolele ngevoice yami. Kade ngine flu anyana. But nje inkosi isiyenza umusa. Ngiyarecover manje. I'm peeling now. Yes, amen. Who's this one? Siyabonga kakhulu bathandekayo. Thank you so very much. Hey, ndodakazi Silindile Mchunu. It's good to see you. Ledutshwa. God bless you. Thank you so much. Hope sesiyezwakala bathandekayo sonke. Maningangizwa please indicate. Siyabonga kakhulu bathandekayo. uNkulunkulu ngiyanibingelela uNkulunkulu anibusise. Msizi Nxumalo sekuyezwakala. Thank you. Nonjabulo Duma uyezwakala Apostle Segurai. Thank you so very much. Sawubona Apostle siyabonga. That one is Banizane Nastro sanibona bathandekayo Sandile. Ngiyakubingelela lo mntaka amasondo. Molweni nonke bathandekayo. Who's this one? Mangamahle uSimphiwe Segurai siyabonga kakhulu. Thank you so very much bathandeka. I can see a big number of you is coming. Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu esikhona Mpostoli. Silane Mzingazi eRichards Bay. Sanibonani Mzingazi. Ngizwe umdumo. Sanibonani nonke. Shalom Apostle from Free State eQwaqwa. Wow, that is Thapelo Mtaung. Thank you so very much Qwaqwa. I welcome you Free State Province. Sanibonani bathandeka. Amen my apostle ubanlo uNgwenya. Ngiyakubingelela amen sekuyezwakala baba. Thank you so much. Ngiyabonga bazalwane Apostle siyakuzwa kuyezwakala ngapha. Ngapha eTata. Hey wemsholozo omkhulu. God bless you. Ngiyajabula ngiyahope niyaphila. No little pudi. Umtshele lo masahlangana nje ngiyamqukula. Ilula yakhe. Ngiyamqukula one way. God bless you so much bazalwane. Amen baba ubande. That is us. Hey Durban wehle ngisho iDurban this time. Thank you. Nginokubonga ndinga ibonga inkosi baba. Thank you so much Sakhile Mbuyane siyabingelela in Jesus name. Ngiyanibingelela nonke bathandekayo. You know that you are in my heart. You know that I love you. Jesus loves you. I love you so very much. Thank you. Ngiyanithanda kakhulu bathandekayo. Nonhlahla Mlange sesikhona Apostle ayibonga inkosi yamakhosi. Hey, Taka Mlangeni molweni bathandekayo ngapha eJohannesburg. Nginibingelela nonke. Kwelihle igama lika Jesu. Who's this one? Sikhumbuza necela ukuthi sekuright. Ngiyanibingelela bathandekayo. You know that my heart loves you. Niyazi niyazi ukuthi yeah. Jesus is wonderful. I feel yeah, le flu. Lena yeah, isiqhathane yeah, it's true. Mitathima yenze lutho wesiba likhulu. Ele flu le zama ukuthatha uchance. Yeah, but Jesus is wonderful. Ningixolele abathandekayo namhlanje sinayo midnight prayer. Ngithathe a break of 1 week of rest. Umzimba kababa uMpostoli usebenze kakhulu the past 3-4 weeks non-stop benga rest. So I think we are react. So now angiguli but nje ngilulekwe ilaba babuya bangilekelele kwezempilo bathi hayi awengithi kuba ne break kanyana mfishane. So it's not a break per se. Umshumayeli nomfundisi wezwi ayasiphumule. So but it's just a short break so that we kickstart. Next week the purpose will dance. Believe me, the devil is in trouble because it's a kubek. But our spirit is praying for you. We are uthandaza siyeke ngoba iBible ithi thandazani ningapheli. Thandazani ningaphezi. So we cannot stop to pray. There's no break in prayer. Some of the activities singabuye sithi what pause. But we love you so very much church. Thank you so much. Senzo Mlungwana kuyezwakala manje Apostle wami signal nje ehluphayo kodwa kuyi right manje. Okay. No, okay, we'll try to fix that one also. Fanele ngisheshe ngikhulume ke ngaze inetwork isenzele
okunye okuhlukile. I will read your comments, church. I can see all of you. Probiela, greetings, my apostle from Secunda. I love you so much, church. Sanibonani Mbalenhle Secunda. Sanibonani engangashumayela njalo kakhulu lapha eSecunda eMbalenhle, Leslie. I know those places, Kinross. You understand? So I know those places. I've been preaching there. Apostle ubande Amelia baba siyaba, okay, ubande that one. Oh, Sifiso Hlongwa. Ngiyanibulisa nonke bathandekayo. Nonke, I love you with all of my heart. Bazalwane bam, I'm here just for a short task, but a most important one. And the most important one, I'm here for just a short task, but the most important one, Zion, I'm just here for a very short task. But izoba mfishane kakhulu. Greetings apostle sisemandlazini Richards Bay. Sanibonani emandlazini njalo. Kungase inkaba yami, inkaba yobabi lapha emandlazini. We come from Mandlazini, Richards Bay originally. Ungasiboni sethiwa Brenda ngeshowe nje. We are NRB. Siphuma lapha emandlazini. Greetings apostle. Okay, that one, yeah. That one, Phumula baba, we love you. No mama. So much. Yes, next week. Yes, so definitely. Next week we are pushing like we are. I guess this is push it before. Yeah, so pushing at I guess push it before. But the Lord is wonderful. Jesus is good. Bazalwane bam, I'm just ngele nje task emfishane. I think I need to take this responsibility as a leader, a father, a pastor, an apostle. I need to take this responsibility because we cannot just siyekele kanjalo izinto kube sengathi akwenze, so that we know that there are people who loves us, who pray for us. We are faith fathers. Kunabantu ababukela kuthina esingama role models abo. I can't say, I don't say angusho out of pride, but you know uma umholi inkosi ikunikeza igrace ukuthi ube khona abantu ababukela kuwena. Paulus uthe silingiseni ngoba thina silingisa uKristu. So yeah, so we know ukuthi inkosi mayisinika lo musa yokuhola ibandla sikhonza abantu this generation, abantu bayafunda kuthina. So we need to clarify some other things. Mhlambe more special masibona ukuthi ziyaphuma ku social media in that way. So fanele sizame ukuthi sikla noma ngeke bazalwane explain clarify yonke into esoyibona ku social media, but la ngichuzile ukuthi let me just give clarity on lokho, so that ngizokwenza ukuthi nabazalwane ba understand ukuthi what is the stand of ubaba umpostoli and ithini into ela. So that is that. But before that one, let me just pray, because I do nothing without prayer. Father, we thank you, we praise you. Sikunikeza udumo, sikunikeza nenkazimulo. Thank you for this wonderful time. Usinikeza slow sona with your great and powerful people. Siyazi ukuthi Nkosi, when Nkosi yethu uNkulunkulu wethu hamba phambi kwethu. We are coming back very soon. You love us. Thank you for your mercy, your grace. Nona ukuthi usenzele umusa usixolele izono, simukele sibe zindlalifa zombuso wakho. More than that, usithatha usihlalise endaweni eziphakemeyo, usenze sibe ngaphansana kancane kwakho, sibe ngama sons uNkulunkulu wethu ongcwele asembusweni. We give you glory, Lord, and honor. Thatha udumo lonke lucela likhuphuke luze kuwe in Jesus mighty name. Amen. Zion, the purpose of this life ukuthi ngifuna nje ukwenza a small clarity, hope kusezwakala, a small clarity. Ngiyazi ukuthi of late babona ababhizi enkundleni zokuxhumana ukuthi there is that poster yama awards cisheni asivezile nathi siqhamukile kuona khona lama awards a trendayo this time. Sibonile bazalwane ukuthi there's a lot of into esenza ukuthi umuntu
angene silethe clarity, it is simply because of a fivefold ministry awards. Yeah, eyenziwa undodakazi wami lapha uZuziwe Zungula. Ngifuna nje ukuletha clarity on that one because sesithola ama calls from different people, more especially myself. So ngibone ukuthi angenzi justice mhlambe bazalwane ngiclarify indaba ye 5-foot ministry awards. I think lapha nisibone last year beku no baba Bishop Iqali nompostoli Mbuyazi, cishe kunomprofeti uMsimango, kuno bano Khehla uNkosiyazi Dlamini. I don't know ukuthi konje obani abanye ababekhona and stuff. Bazalwane sicela ukuclarify lento. Undodakazi phoned me last year. Washo ukuthi no, uyazi kunento ebekwe uNkulunkulu emoyeni wakhe yokuthi enze such event ezobe ionorisha kakhulukazi izisebenzi zenkosi. So wayise unfolder ke umbono wakhe. Actually she invited me ngeze ukuba phakathi kwabantu azobe beawardwa. Mina ngangi-invite nje as a speaker, ecela ukuthi ngizoshumayela kwi-event le. Mase ngithi akayichaze, ayichaze kundodakazi njengendlela eyayibekeke ngayo emoyeni wakhe. Cishe bayambonile kuma video abanye eyichaza. Then ke after seyichazile undodakazi sami ngakhuluma naye sathi no, not me alone. Mase siyaluleka. Sathi no ndodakazi, ngicabanga i-idea inhle. Kodwa ke sicabanga ukuthi into engasihluphe eyokuthi uma ngathiwa kuyavotwa, kuvotelwa the best what preacher, the best ban. Eish, sabona ukuthi ku ministry asinayo into enjalo because sizisebenzi la, akekho ongekho ngcono. Angifuni ukuthi akekho ngcono kunomunye. No, ngoba sangathi Moyise 70 iBhayibheli ibhekani zinhle inyawo zabashumayela izwi lenkosi. Yabona akekho ngcono. Akujala, I mean to say akekho ngekho ngcono. Sonke sisebenza ngomusa kwenkosi futhi le ministry ayinayo into esa sort of a competition, because if isekhetha umunye phakathi komunye it will be like ilento uPaulos owayikhuluma ethi no, abanye bathi ngaka Paul, abanye bathi ngaka Cephas, abanye bathi yabo. So ngoka Apollo uKristu akahlukanisiwe. So sa advisor yena intombazane real undodakazi wayingenayo intention yokufuna ukuveza omunye engcono kunomunye, but ipurpose yakhe kwakuthi honorishe uthi uyababona abantu abenza something from different space benikezwa that appreciation yokuthi no, we do see ukuthi konke uNkulunkulu akwenzisa yona. So but yena ubeyiqhamukela kwi angle yokuthi kungathi kuya mhlawumbe kuza efuna ukuletha that thing yokuthi abazalwane mhlawumbe babe na what is this, babe na nomuzwa wayo ukuthi mhlawumbe ayiqhamukise ngale ma system ama hours. Then sa advise said no, ayingeke izophasa isithombe esingekho right because kuzobe sangathi kune competition of some sort. So ngicabanga ukuthi uma ufuna ukwenza into enje, iscripture into esivumayo iona. Wabona ngoba lithi iBhayibheli baziseni abaniholayo enkosini. Iona, it's biblical. So Epaphroditus uPaul umthemthumelo wathi aka honorishwe ibandla. Yabo, so iona it's one of izinto iBhayibheli elivumile. Honor kusiyona iworship. I-honor is to recognize a man noma ke woman of God osetshenziswa uNkulunkulu. We do see you uthi uNkulunkulu uyakusebenzisa. Hey, ingcono uma ingaqhamuka kwi-angle ye-honor, but ingaqhamuka uma-angle sangathi kunikezwa ama-awards njengalama awards amanye aletha akufanele ukuthi kuvotelwa bani. So we advised untombazana, and untombazana wasilalela. Hence bazalwane ngicela sibe honest, akaze nibone kukhishwa
what is this? Kucampaignwa. Anganoma kuyacampaignwa na I'm not even good kulento. Asibone kucampaignwa and sibone nathi sipostile nithi please vote for me for best ban. Intombazana wasilala kwasho ukuthi wayisevele seyidesignile eseyibizile vele nge5-fold ministry awards sort of a thing. So wasilalela untombazana wayisecela ukuthi no baba uthi ngicela ukuthi iqhubeke i-event kodwa ngizothatha isiluleko kwabantu abadala ukuthi noma bethi asingayivotisi asizukuyivotisa but izoba sort of i-honor just nje ukuthi nilethe lokuthi baba bishop apostol prophet uNkulunkulu siyabona ukuthi khona ayenzayo and ke sasingeke umntwana simvimbele kulokho sasithi no it's fine then kwaba iservice eyipowerful ababekhona babona sakhonza then untombazana wayise introduce like that njengoba seniyibona ku social media isivela as that way akakaze kuze kufotwe akekho umuntu wakwabona campaignela the best ban umntwana kwabekeke emoyeni wakhe ukuthi enze ukuhonorisha abantu abayizisebenzi. As a result wathi untombazane this year naba abantu abachuzile but if that year last year why said this year uzoba nezinye futhi izisebenzi azophinde futhi ayiphike ngoba kwakuhlele emoyeni wakhe ukuthi each year akube khona abantu abaphikayo just to honor abantu abenza umsebenzi. So sakubukisana with some other seniors sabona I know akuzokuba na ingozi makuza ngeangle ye-honor ngoba sasingafuna umntwana ukuthi simflashe simlahlelele kude ekubeni eqhamuka with a good idea ngijathi eqhamuka ne-idea but bazalwane asikaze sivotelwe angekaze futhi mina ngibe actually nami it was a surprise to me because mina ngangispeaker lapha yabo nami kwaba isurprise ukuthi nami nguma nominees ngene kubantu abathile ngangazi ngakho. So I knew ukuthi mina ngizoshumayela and share the word of God on this. So it was just like that but ke angibanga futhi ne problem yakho. Ngenzela abazalwane ukuthi sinikeze clarity ngiyazi ukuthi it ngasound so light but uma sekudala iconfusion eningi fanele siclarify. Ba Bishop Ikhali akakaze aze akhiphe lokhuzana ukuthi avotelwe nawe akazuvota akasinike ngisho nenamba uvotwa kuyona last year but untombazana wayenza i-honor nethi uyibize nge5-fold ministry awards. So ngicabanga ukuthi igama leliveza sangazuthi kunama kuyavotwa the best ban and all the stuff kwakusemoyeni kandodakazi ukuthi akwenze kanjalo. Otherwise bazalwane bami there's nothing changed. There's no akekho ongekho ngcono embusweni kaNkuluNkulu abazana sibaholayo they are the best bango best nathi abantu all leaders all 5-fold ministry all preachers of the gospel who are preaching Christ and him crucified are the best. So isipho somusa esisebenzayo akekho computer nomunye akekho ngcono kunomunye mina nje I for one I don't even see myself akaze ngiyibone kukhona into engathi ingcono engiyenza ukwedluleka abani no I'm running my race and uma kukhona inkosi ekwenzayo kuba khona umuntu osizakalayo I praise God for that angize ngayibona ngimkhulu. So ngicela nibazalwane sikwenzeni sikumukeleni ukuthi ireality umntwana wenza that lokhusana eqhama kwenhlisweni yakhe asikaze size sivotelwe. Number 2 bazalwane ayikho imali esayitholayo ngeze ukuthi kuya trend ukuthi abazalwane ukuthi untombazana unemali eningi so sahlule ukumluleka because untombazana unfortunately abasho njalo ngicabanga ukuthi abakhonza nami bavele mhlawumbe mawukuthi bayabona enkathi kukhona ocomment kanjalo bathi ushuta kasho baba ke lo. So I don't have someone ongenayo imali I don't have someone onemali I have souls before my eyes. Nabantu inkosi embathi ngihlonipha wonke umuntu because wonke umuntu deserve ukuhlonishwa. Ntombazana akayikho mali asinikeze yona ayikho mali eningi esinikeze sengezwe khona abazalwane ngisho lokho ngoba kunobaba phakathi kunobaba Bishop Ikhali phakathi that's why I have to take a stand. Ukuba uBishop bengekho bengizothula abantu mabeyikhulumela into abayikhulumela I keep quiet but kule case because nami ngiyingcenye yabantu abavelile lapha please bazalwane bami believe me
akho imali esayithola untombazane ngihamba nombuzo akho imali engaka ingane yesinikeza zona ukuze sigcine sesithula singakhulumi singayikhuzi cha sakhuluma intombazane yayinombono yayinkathi suggestile impethe kuvotwe before sayiluleka sathi hayi intombazane yami umshunyayela kavotelwa ivangeli lomusa leli asinayo nje into ama awards and asiqheliswa thina inkosi eyosinikeza umvuzo uma sisebenze kahle phambi kwenkosi kodwa iona ibiblical so sathi uma ufuna ukubonga mhlamba abantu abathizela abafundisi abathili you may do that but that's not a problem but untombazana wathi hayi kulokho ngeke ngikwazi ukwenza for bonke abantu I will take a certain group the following year thina nje sobe singaseyona iphathi wathi uzofaka nabanye kungene nabanye abazalwane wathi ufuna ukukhombisa ne appreciate abazalwane abasebenzayo ukuthi no siyazi ngigcina ninganakwa ni criticizewa njalo njalo wathi mase sichazela sabona okay it's fine you can do it but ngicabanga ukuthi indlela okubizwe ngayo okwenza ukuthi abazalwane bacabangeke abanye hayi abazalwane abanye bacabanga ukuthi there's something else obaba umpostoli umbuyaza sebengena kuyona sebefuna udumo and stuff no ministry by the way uma usuyazi kahle uma iministry usuyi understand ministry ngeke kwenza uphakama uma usuyazi kodwa uma ungakayazi hayo ngakhuluma into ezayenze kodwa uma usuyazi kahle ministry yakhalisa there's nothing that can excite you ku ministry nothing even a single thing kodwa uma usukhulile uma usemncane ungarasha ukhuluma ucathisa all about popularity and stuff but uma usukhulile uyabona this thing is heavy it goes with a lot of accountability and responsibilities and it's too much so ilokho bazalwane bengifuna siku clarify otherwise church Jesus is still on the throne we love you so dearly and siyabonga kakhulu thank you so very much besenzela ukuthi siyazi khona abazali abasaba ngisho ucomment because kunathi lapha abasazi nestand sethu ukuthi thina sithini ngalento yabona sekuvela ithombe unfortunately sekukhuluma futhi yabona abantu asebekhama kwi negative side of it manje abazi ukuthi stand set sithini no me myself Bishop Skali Prophet Msimango and so other leaders who were there no bazalwane bami asikaze asikho kwi competition akekho umfundisi esicompete naye futhi we don't qualify ngishabe thiwa mina ngingenwa competition ngaphuma early because akekho ngakwazi ukucompete naye really even a single person because all these people are used by God I don't see myself in measure ngisho kwi level oyedwa wabo ngisho nothi uqala namhlanje ukushumayela yabona he or she is greater than me so I can't compete with any person on this earth planet so I want to say to you church ilokho bazalwane bami ngenzela ukuthi si clarify le cloud uze ingasali ilenga otherwise untombazane but we can't I protect the young I love abantu abanombono some of abantu uNkulunkulu anginike assignment yabo abantu abancane yabo so I preach kuwonke ama groups but uNkulunkulu wanginika ne-assignment to support abantwana njalo abantu abasha dalibala inhlizweni yami I support them I correct them I love them I advise them you so naye undodakazi singam-crush to the ground she came with something iyayikade isemoyeni wakhe uma idinga mhlawumbe ukuprunwa idirectwe here and there those are work of fathers parents are there for that okay now the vision is powerful but channel it fire kanje iphume kanje ifake la so that is that ngicela singambuki ngaloloso sangazi ukuthi there is something ekhona but no bribe akhomala sanikoze yona no we go there and support umntwana and stuff it was just a ministry of honor I was preaching there ngangikhuluma ngehonor because iservice yayinge honor but hayi ngama awards ngama crown lokho njengobani no there's nothing like that otherwise church thank you so much I love you are in my heart uNkulunkulu angibusisele nina yeah angibusele nina soon and very soon ngiya recover angiguli nakuzothi ngiya recover sathi ngiyagula hayi right so yeah umzimba wami okwathi ukuthi igijima kakhulu so next week siyabuya and Jesus is wonderful and we shall pray and preach
So let's keep on push the revival. Jesus is knocking at the door. The Lord is coming very soon. Right, church, we are running short of time. Yeah, the clock is just hamba wait. Let's push it. Let's keep on praying. It's more special. Push the revival of prayer. Push the revival of prayer. Push the revival of prayer. Word of God prayer. Word of God prayer. Word of God prayer. Let's read that, study the word of God. Read the word of God. Ungalifundeli ukushaya abanye abantu izwi. Ungalifundeli ama-argument. Izwi lenkosi ungalifundeli ukuba controversial nokuveza ukuthi wena uhlakaniphile kunobani. No. The word of God is food. Izwi lenkosi ukudla. You feed yourself with the word so that uzothola amandla okuhamba indlela. Yeah, izwi lokukhula, izwi isikhali lesi uNkulunkulu asinikeza sona to stand against devil and demons. So not to fight our brothers. So let's keep unity, let's keep love. Asiqhubekeni simthande uJesu ngoba uyinkosi. Otherwise, thank you so much. Siyabonga kakhulu, ngiyanithanda bazalwane. Thank you for your comments. Sengiyaphuma. Ngishilatha angizohlala. Namhlanje angizohlala sengiyaphuma. uNkulunkulu anibusise kakhulu. We love you so very much. We love you so very much. Bathandeka this week. Yeah, so this morning is Sunday. This week, yeah, so this morning is Sunday. Then from next week, sugar flight. So yes, my teachings now are coming back. Ngizobona nathi ngibuya full force. Befana ngiqala empangeni lapha. Mpangeni. I told you ngathi mpangeni. Yeah, konke edumayo lapha empangeni, konke ehlanganayo. Kodwa ke abaluleki bami basebethi bacela ngithi wehlisa amagiya. But next week ngiphuma ngisho phakathi kwabaluleki manje. Yeah, ngiphuma phakathi kwaba ngisavimbeki, angibambeki. Yeah, ngibambeki at all because God so I'm burning. Yeah. Manje ngikadiwe. Oh my God. Manje ngikadiwe. So the Lord is wonderful. The Lord is wonderful. Jesus is so great. Thank you so very much bazalwane, ngiyabonga. uNkulunkulu angibusele nina kakhulu. It was just that. So ngicela simprotect umntwana even na social media. Please let us love that young girl. I don't want us to destroy that beautiful soul. We must love and protect. Untombazane was approached in a very good way. And every precious young people abanombono. Leli Bible abashabeni bawubona imbono. Insizwa zobona imbono amadodakazi a prophet. So please, okwabadala ukuthi siguide ema visions. Singaba crush. So we must protect them. Ngiyazi ukuthi kuyalimaza usubona trenda into kanje abanye bese beqhamuka sebegenca kungase kwenzeka umshado nomntwana kusasa noma uNkulunkulu esafanele akhule. Lo muntu usafanele akhule, fanele simprotect. Mhlawumbe uma idinga i-guidance siyilethe in a parenting way, singayilethi in a destructive way. Yabona ngiyazi khona abantu abacapitalizer ngabanye abantu akakwazi ukuyinyukela ukuze anyuke fanele agibele phe komunye umuntu amshonise phansi ukuze avele. So the fall of those people, ukuwa kwalowo bantu gcina kuba into enkulu engaka unnecessarily. So you love other people, you respect other people. So make it a point. Foot like which field? Ministry. Ministry. How I wish I can have all time to tell you. So a ministry is about honor, respect. Any normally upugcobo lungahambi nenhlonipho. Okwatha. Avolobontayo. Khona ama band angafuni ipower, angafuni 40 days fasting, angafuni ama revelations. Yabona afuna nje respect. Okhishwa kuona isibusiso osithole enkathi khunyathwa uNkulunkulu akubusise mfana wami, uqhubekele phambili. Khona amajika alapha angafuni lutho, angafuni control yakhe, awafuni skill, akafuni ama emotions, afuna nje that word that God bless you. So please, we must keep ourselves in that good position, and we must not lose the blessing and favor of God unnecessarily. So uNkulunkulu ngicela ngibusisele nina uJesu eyanithanda kakhulu. Ngiyabonga ke bazalwane, nibe nokuthula. Ngiyanithandaza nje ukuthi uNkulunkulu anikhumbule.
Hayibo asimanga ukuthi asithandazi namhlanje ebusuku kodwa umshikashika umile. Yeah, I'm praying for you. Don't forget, sizothandaza uzuphendulwe. Don't forget. Kade ngithola ama testimonies abazali bengifona cishe ngaze ngangena ngenkani mina ku live wathi uyangena mina. Ngiyangena phela manje. Kade ngithola ama testimonies abazali bengifonela bethi mpostoli uNkulunkulu wenze 1 2 3 4 5. I'm so amazed, I'm so touched, and the Lord is doing supernatural things, wonders. We serve Jesus ovukile kwabafile. Yeah, ne case yakho, I'm telling you, you are next in the line. You are next in the line, I'm telling you. Kuzobizwa wena ngekho kudala. And God will attend you and God will do into ongakazi uyicabanga. Ngisho holistically, angisho in one aspect, angisho kwisphere sodwa sempilo. Kuwo wonke ama aspect of life, spiritual, physical, financial, marital, God will foster and do miracles. This is what I'm praying for. This is what we are standing for. Yes, God must answer us before Jesus comes. One of the promises amakhulu before Kadicilong, uthi inkazimulo kaNkulunkulu yokwehlela phezulu kwebandla enkulu. Igama lika glory alisho ukucwebezela no lisho a total, one of the definitions of glory, total restoration. Total restoration. The repositioning of the church, alignment. Lisho that ubuyele yabona leyanto esemqondweni kaNkulunkulu ibonakale isihleli phakathi kwabaphekwa abantu. This is what we want to see. Yabona amandla aphume ephepheni ku black and white amanifestela impilweni zethu. This is what we are praying for. Sifuna ukubona umoya ingcwele enza njalo ke and shake the world. Your family sindiswa kusindiswa ubaba wakho, umma wakho, usisi wakho, ubhuti wakho, ingane yakho. Abantu bephenduka babuye baye kuJesu. Genuinely, we are looking for the genuine salvation. Abantu basindiswe originally, hayi insindiso le half cooked. Abantu basindiswa baphenduke. Uyabona? Yeah, uNkulunkulu abalekelele. Sibone impilo zabantu itransformwa. Phinde futhi break khona ama spirit of limitations. Next week ngizobe standards law. Theme yethu next week we midnight prayer, breaking the spirit of limitations. Where uhamba ugcina la, uhamba ugcina la. Kulo wonke ama spheres of life, we are going to break the spirit of limitations. In Jesus' mighty name. So we love you so much. Namanje nje ngikhulekela. To my fly high. Satan lokho ekunikeza ama limitations spiritual. Lento ubuyona kade uyiyona na izolo uyabona that dwarf syndrome. That dwarf syndrome. We want to break that thing. You must grow and you must increase. I want your business, in your life, in your spiritual life, in your church. Sifuna ubona ama local churches ekhula. Pastors bekhula, abazana bekhula ipheni kamoya. Ngalokho aba into eyodwa. We want to break the spirit of limitations. You'll fly high. You'll grow higher. You shall be big. Yes. Yes, uzokwanda. uNkulunkulu akuphakamisa kwenzeke imhlolo empilweni yakho. Konqapha umthakathi. Hayi no uthi uyanqapha angazi uyokwenza njani. Yeah, because it's God's time. We love you so much, church. I think ngifunda ama comments ambalwa. Then after I close, because I am done. I am done. Let me just read some few comments, church. Few comments. I don't know, no network here, no mean. Let me just read some few comments. Thank you. That church, you are yes, Apostle, the initiative is good. The problem is the wedding. Yes, that's very true. This is what we need to correct. Because really, I think Rumtuana Waizama Ogwenza Ilokuzana honor. Thank you for that, church. If we can just help her, we would answer what is right. But Crasher, it won't work. Yeah, but none of it. So, they think that we are now trying to change the gospel, of which is something that we cannot do. And the reason why what can must change because hey lento isilande kude siyayazi siphuma kude nayo yabona sizona ingane kuministry, so we know we can't change now. We can't change now. Who's one? Thank you, Apostle, for coming forward. Yona yawudala umsindo ukuba kuyangami ngabe
iyayekwa for the sake of peace. Yeah, yeah, unfortunately I can't control that, because really iranwa untombazana, I think. But ngicabanga approach mengathi kuba different than lokho. Nami mina personally ngam advisor untombazana, I think mhlambe mayibuyisa na this year uyizoyibuyisa in a different approach, because really nami I'm totally against. It cannot be. Akwazi usibe nama awards abazalwane to the best apostle. Hayi kanjani kuphi? Hayi, it can't be. Akwazi. So asikwazi ukuthi enjalo ngeke kulunga. Akukho ku ministry, because we are not in a competition. Yeah, so I no contest, two contest it. So we cannot just push vote for me. What? Oh, you know CNC. Because as size sidwebe thina sihlula ngisho na udwebe u1 umusa kaNkuluNkulu, 100% grace, 100% grace. So we can't really take any credit. I think kodwa ke if we honor, because what I cannot run away from, if honor, let the Bible give honor to whom honor is due. If it is honor, ngiyakufundisa nami kakhulu lokho. Angifuni aba-undermine abantu abaphethe izwi likaNkulunkulu, because this is exactly indlela umhlaba osimukela ngawo, indlela esiyi-introduce ngayo. So ubabona ukuthi umfundisi uthatheka kancane, umfundisi it's like into nje ongavele yabona, hayi ngitshela ngomfundisi, uyini umfundisi, ngakho umuntu uya-introduce into athi wenzani empilweni. Uthi hayi no ngumfundisi, umfundisi kuphela nje, because ngazi ukuthi angazi what is this, lo msebenzi wokuba umfundisi is something that yabona engaphelele ukuthi umuntu akayenza. Yabo, but ubona indlela sometimes aba introduce ngabafundisi as puppets, as someone that is owenza nje umsebenzi angazi ongena impact. But we are trying to clean that. As the last generation, we are cleaning that space. But no, uthi izwi lenkosi siyizikhonzi zika Jehova nabaphathi bemfihlakala, abantu mabasazi. Yeah, abantu mabase uyaso nje, that one is very important. Siphethe imfihlakalo, sizikhonzi kaNkulunkulu, abantu mabasazi. Yabona, hayithi abantu abasazi, cha, abasazi, abantu mabasazi. So noma sikayiphusha, we don't force recognition, but honor is very important, because of the anointed people are not honored. I'm telling you, South Africa will die. I don't know what I'm going to. I'm not right, but in South Africa, I will never experience the move of God. Yeah, if we don't honor the great, the servants of God. So thank you so much. Oh, how I missed being part of these teachings. Okay, yeah, bengafundisi namhlanje be postola nje. Siyabonga mpostoli, abanye abantu bakhuluma ngenye indlela. Ngiyabonga nje nge-clarity. Thank you so very much. Ngiyabonga nami kakhulu bazalwane. That was that. I was just clarifying iCloud ukuthi nje hayi no bazalwane, really it's not what abantu indlela sebebeka ngayo abanye, no. But besenza nje clarify. I don't even have a clue with this is all about, but clarity is always key to avoid misunderstanding and misinterpretations. Thank you. Yes, Ntakasheng Lungi Leptelezi. Yes. No. Thank you. Ngiyabonga kakhulu. Abanye shame bazala ngiyazi abanye ba lost. Ayana apostle ukhuluma ngani vele? Yazi mina ngazi ukuthi ukhuluma ngani. So bazalwane bami, thank you. Yeah, no, ngiyazi ukuthi ihamba ifika ku TikTok is there. Kunama 540 Ministry Awards that are out there, and bekade abekhona na last year neyithombe zethu zivelile khona and stuff. So besiclarify lokho bazalwane ukuthi no sikho competition, asipush ukuthi sebe ngabafundisi the best mfundisi. I don't. In fact, we are all the best. Mina ngiyakubalekela sithi akekho best. Angisebenzisi low language kanjani. No, ngiyakubalekela lokho ukuthi akekho ngcono. Siphuma kwi cross. Siwumkhiqizo wesiphambano nomsebenzi kaJesu. Hayi wayengeke akhipha into engekho ngcono. Singcono sonke ngoba igazi lisihlanzile, lihlanze sonke. So sonke singcono. That's what I can say. Thank you so much for clarification, Apostle. I supported our young sister from
day one I stood with her. Namanje sisamile ekumesekeni. She will grow umbono wakhe uzokhula and take a different beautiful route. Yes, that one. Yeah, this is what we are looking for. As cool, really, senior people who are about immaturity. This is what we are looking for. Because enye into khona lethu inhloso. Uyazi umuntu ukukwazi ukumlalela and then you will pick inhloso. Uyabo that khona lethu motive. Uyabo lo munye umuntu uthotho engenzeka ayibeke into abona angabi right mhlambe ngathini angabi good yabona kuyipresenteni ngalendlela abeyifuna kodwa umuso umdala uyakwazi ukuphika inhloso ngemumva ubona okay yazi in fact this is what you want to do nanto onofuna ukuyenza yeah muso uminterpretela yona then direct that muso umdirector in a right way really, and we thank God for that. Thank you so much. We appreciate you a lot, Apostle Mbuya. Thank you so much. Amen, Apostle. Amen, Baba Siyabonga. Thank you. That is Lindy Mchuno. Ngiyabonga some. Amen, Apostle. Ngiyabonga kakhulu bathandekayo Thobile Zama uthi amen Baba. Yeah, siyabonga kakhulu Baba noma nginganalwazi lalokho kepha sibonga kakhulu your transparency. Thank you so much. Yeah, kukhona nje inkundla zokuxhumana angithumi ukuthi niye khona yazi enye into right ungayazi yabo enye into ulunga nje ungayazi. I was just saying it for the sake of ngenzela nje in case you come across it kuba ukuthi sesiyenzele clarity bazalwane, but nje it's not something, it's not a big deal uma ngasho njalo akuyona into akaze thiwa silala sidlile. Yeah, so thank you so much. uNkulunkulu anibusise. We appreciate you kakhulu Baba. Nohlahlambulangene, I love you so very much. Thank you so very much. A very great vision started somewhere. Yes, yeah, that's very true. That's very true. Yeah, imbono emkhulu khona isuke iqala khona. Ishape iprunwe. Phume sekuyinto is something big. So I think naye ugirl into yakhe izophakama. We thank you for the clarification, our apostle, our generation. You are indeed raised by God for this generation. Thank you so much. Sanel and Susa, I bless you. I bless you. Thank you. Ngiyabonga kakhulu. Nonke, you are so much important. Amen. Apostle, thank you so very much. Yeah. Sezana, I can see. Hey, now, cool zebandla zingibhekile lapha. Thank you so very much. God bless you so much. Thank you so much. Ngiyabonga kakhulu mntakampungo Semthembu ngiyanibona. Oh, we miss our midnight prayer. Phela mina ngavele nginqamula zonke lezi bopho kaDokotela. Thandaze kwamanje sebesisuka lokho into yakahle kancane Dokotela. Vele kusebusuku uzobeka ngibona. Thank you so much. Thank you so very much bazalwane. No, thank you so. Ngifundele nevesi khona ivesi engifundele lona ngathi vesi elikhulu kabi leli. Ante yathi ngilihloniphe umuntu omdala mesethe hey no awuphumule this week. So fanele ngenze njalo bahlobo bami nje ngizobanjwa ngizothi ngiyangena vele ningene nani ngibanjwa nje hey ngizoshawa somewhere. I have to take ngihloniphe. Siyabonga Apostle, we were also confused. Yeah. She may just change the word awards and add group of 2026 or group of 26. Yeah. From Pretoria. Okay. Thank you so much. Yabonga bazalwane. I think a vision mayivuka eyebandla. Yeah, well, we may advise and mhlambe sibone what can we help. Thank you for that. Thank you so much for that. Yeah, but I can tell you that is a service of honor. Hence ngabonanga gijima mama lokhuzana to vote 22233 to vote for umpostoli Mbuyazi 00555 101010. Hayi impela ngake ngumukela, ngeke ngikuvuma. Yeah, ngake ngikuvuma. Now ndodakazi uyazi, I was frank, ngamfonela ngamtshela hayi no. Ndodakazi no. Ngicela ungabi part because angimelene nakho, but ngicabanga ukuthi ngoba kafit kimi kahle anginaso isambulo sakho. Ngoba enye into kungakhona suki wrong, mawungena i-revelation yet you don't fight it. You say no because I don't have a revelation of it. Awungigcine eceleni kancane ukuze ngingeze ukuphazamisa umbono. But shame wabuya ke
njalo njalo. Apostle okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenza kasiyabona. Thank you so much. Yawa ikhona ezami zasebusuku manje. Andibona nifuna ukungihlohla. Hayi ngeke. Ngishaya ubaba. God bless you so much. Ukuba bonke basindiswe bafinyele kulazini iqiniso. Thank you so much. I love you church. uNkulunkulu anibusise nonke. Bazalwane ngiyabonga kakhulu. Ngizoze ngibonwe office elikhulu nje athi ngi-live manje. uNkulunkulu anibusise. I love you so very much. Greetings, Apostle. Do we have midnight prayer this week? Bazalwane, midnight prayer is next week. But you singavuka sithandazeni. Yabo nami ngiyayishaya iKhokhoma Road. Singavuka sithandaze nje uthandaze ekwispace sakho, but ulive wethu ka midnight we will have it next week church definitely. Kuzobe kusuka uthule emanzini. Uyabona for the first time bona idust emanzini. Kusuka uthule emanzini because yeah, but for this week church no we will ngeke sibe now live, hence we are having this live now. Ngiyabonga. uNkulunkulu anibusise nonke. Ngiyazi engenza konke icebo lakhe ngevini. Ngiyanithanda nonke bazalwane bami. Amen. Apostle for the Lord. Sengizoze ngigcine ngihlala isikhathi esithi. uNkulunkulu anibusise. Hallelujah. Ukuba bonke bafinyele kulazini iqiniso. Yes. Where can we access the teaching recording about the sacrifice that you did entabeni emsebe? I think le ntshumayelo ise mhlawumbe ngaze ni check page lasentabeni because kwakuyi content yalapha nentabeni. Really nami ngisazoyilandela. Thank you sasisonke. uNkulunkulu anibusise. We had a wonderful time there. Sathi singayibamba lezi zinto uNkulunkulu wayikhuluma and sivuka part nobusuku because we want to stretch ourselves. Yeah, before God uses you kwenye level, he will stretch you. Yeah. God bless you so much. uNkulunkulu anibusise. Ngiyanithanda nonke bazalwane. Kanjalo my father umuntu obizo uthatha kancane njalo. Yeah, we are going to fix that. But really even Jesus himself experience one and the same thing where undermine ngisho nasendaweni yakubo. So into ofana siyigqoke lo ngubo, but iqiniso lithi okungase kube kubi ukuthi nathi siyibone njengendlela abantu abasibona siyiyona. Because ingozi la khonta abantu bathi yini, ingozi la khonta abantu bathini ngawo, ingozi ngalesikhathi usuyibona usuyilento eshiwa abantu. Hayi ke sekuyingozi ke le. See yourself as the child of God. See yourself growing. See yourself uphakama. We've got opposition on every corners, yabo, but we see ourselves. Focus is very important. Oba enye into ekusizayo ukuthi ungalokhu camera yakho iya kakhulu kubantu aba negative towards entweni ozenzayo. Focus khona abantu, there are people abaphila ngento oyenzayo. Kusho ngathi abantu ungamlalela ubani uyihlathi ngamwenza njani ubani. Khona abantu abaphilayo uma uphethe iqiniso nje. Yabo lezi focus push. Ngavuma discourage wabantu asiyona siphasile iclass le crowd. Yabona no you pass iclass le crowd. Abantu bokushaya izandla namhlanje kusasa bajikile sebesha abanye abakuthandayo. Focus. Yeah, focus. Thank you so much. Thank you so much. Hayi ngeke uphendule. Wale kholo ngiyayibona comment yakugcina kuyijomba. Thank you so very much. Ngiyanibonga nonke abathandeka uNkulunkulu anibone anibusise ke. Yeah, hey wengcolosi, thank you so much. Siyabonga kakhulu Father uNkulunkulu ukuvusile for the era. Thank you so much. Ngiyabonga bazalwane. Ngicela uNkulunkulu angibusisele nina. Nazi ukuthi uJesu muhle. Ngiyabonga ke bafowethu uNkulunkulu anithwale. Aniphathe ngomusa. We can't. I think we can't wait to see you kwinchukumo. Yeah, bazalwane, next week siya wash bank. The Pope shall dance there. The Pope shall dance. The Lord will be like doom. uNkulunkulu uzobe sebenza. There are so many great men and women of God. Inkosi izobe yasebenzisa lapha ya. Please don't miss out. Siyonke siyokhonza next week. How I wish sonke singagcwalani khona. So ngiyacela ukuthi uNkulunkulu ngiyacela ukuthi uNkulunkulu asenzele okuhle egameni lenkosi yethu uJesu. Okay. Thank you so much. You are so much loved. You are so much loved. You are so much loved. uJesu angiphathe nini. Bye bye. Ngicela ukuthandaza nginibusise. Sihlukaneni. Abazalwane bami bengeke unteach bengeke iclass bengeke lutho. It was just clarity. Father, I give you glory and praise.
I pray for each and every brother and sister in the Lord, father and mother. Even Shabantwana Bangana, I pray for them, their families, their loved ones. Precious Lord, let it be that different night. Let them let them experience the power and the move of the Holy Spirit. I pray for peace. I pray for anointing of God. I pray for the power of God and the hand of God upon them. Baba uthongcwele baphakamisa abantwana bakho bavulele iminyango nqamula ama-chains ulwizimpa ezilwa nabo bavikele ungavumi isitha siphakame ungavumi uNkulunkulu wami umbuso obumnyama uNkulunkulu wethu ube nendawo phe kwempilo yakho uthembekile njengoNkulunkulu. I trust you. Igama lakho ngicela libatshazwe libongwe ngoba uNkulunkulu nguwe. I bless and honor you. Thatha udumo lonke njengoThixo, igama lakho liphakanyiswe lidunyiswe, izizwe zonke zazi ukuthi wena inkosi. In Jesus mighty name. Amen. uNkulunkulu anibusise ke bazalwane. You are so much blessed. Yeah, you are so much blessed. You are so much blessed. Thank you so much. I'm always blessed by your ministration, Great Apostle. Thank you so very much. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu anibusisa kakhulu. Ngiyabonga. How I wish I have all time and spend time with you. But no, time is against us. I have to fanele siphumuleni. uNkulunkulu ngicela nibusiseke. Sizobona nani bazalwane bami next week. I'm planning ukuthi ngibuyisa ama teachings aka Tuesday where I will be sitting like this and speak to you. I'm praying for that. Tama Tuesdays I will be sitting like this. If not Tuesday, kuzoba ku Wednesday. Then midnight olesihlanu. Akuthandazwa kanje. So let's keep on fighting. Let's keep on praying. Yeah, let's keep on praying. Let's keep on fighting. Let's keep on praying. Pray for me. I pray for you. Please, bazalwane, sithandazele nathi. Sinikwe assignment to preach the gospel all over. Pray for us, bazalwane. Saints, pray for us. Don't forget to pray for the servants of God. And isithandazele oba siwiki. Isithandazele oba izwi lenkosi. So mhlawumbe ngizobuya ngifundise ukuthi why do we pray for one another? Ngoba abanye abantu balinda kube ne problem qala. So wana ama paramedics. Yes, siyakwenzeka siqhamuke kuleso space, but we are praying for one another because it is the command of the word of God. That's the reason we are praying for one another. That's the reason we are praying for one another. Otherwise, God bless you so much. Asibonaneni kwi next segment. God bless you. Amen. Jesus is Lord. Keep holiness. Holiness will attract the glory of God. Inkazimulo iyolanda noma yini. Yabona inkazimulo inamandla okulanda noma yini. Noma yini. Ayikho level ongakufika kuyona if glory is upon your life. Anything is possible enkazimulweni. God bless you. We love you.